Mawucabanga nje uma into uhlula ukuyenza wena bese leyo nto leyo uzonika umuntu isiyalo sokuthi akayenze, ucabanga ukuthi omunye umuntu izomsebenzela kanjani leyo nto leyo? Kwenza kanjani ukuthi ithi impilo yakho ivele imile ingayi phambili, kodwa wena futhi ube namaqhinga onke ukuthi umuntu empilweni ingaphumelela kanjani? Kube wena okhipha iyalo kodwa futhi impilo yakho ibimile ibingayi ndawo. Uma le nto ingasebenzeli wena, omunye umuntu-ke izomsebenzela kanjani? Kwenza kanjani ukuthi uthi uphuza, uthi ubhema futhi lezi zinto ubungayeki, kodwa futhi wena futhi uzoyala abantu ukuthi bengangeni kulezi zinto? Ubona ukuthi leso siyalo leso sizomukeleka kanjani kubantu? Ubona ukuthi sizolaleleka kanjani? Kunabantu othola ukuthi impilo yabo imile nje ayindawo, kodwa futhi uzomuzwa ethi ufuna umuntu ozazi ukuthi ufunani empilweni. Ekubeni yena mawumbheka yena alukho nolodwa uphawu empilweni yakhe olukhombisayo ukuthi uyazazi ukuthi ufunani empilweni.